Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngokumukela kwesimanje sekulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi uShwi usithembisa lapha ke ukubuyelana naye ke lapha ke uMtekhala mbukeli bazobuya bebe liqembu bekhiphe lapha ke uShwi noMtekhala mbukeli kuona ke lonyaka ka2026 khumbula ke ukuthi ke kubeke nezingxabano lapho ke khona ke uMtekhala aze aphuma khona lapha ke ibhodo lakhe ngonyaka ka2025 lapho ke ingoma ezidle kakhulu ngempela ke lapha ke kuona ke ama trendings mbukeli ke ingoma zakhe lapha ke uMtekhala ephumela ke ibhodo lakhe kungokuqala ke ecula ke ehamba yedwa mbukeli ke kulonyaka uShwi Mantombazane ke usememezela ukuthi ngempela ke yena ke noMtekhala bazobuyisana bekhiphe umsebenzi ka2026 mbukeli ke abaningi ke abalandeli bashaya amakhala ke ngalokho ukuthi ke kungenzeka yini ukuthi ke uyabona ke uKhehla Lenyoni ukuthi ngempela ke uyamehlula ngempela ke lapha ke uMtekhala njengoba ke esefuna ke ukuthi bebuyelane kade ehlaleleni sonke lesisikhathi esingaka yena ke uShwi engambizi noma ke bengaxolelane naye ke lapha ke uMtekhala mbukeli okwakho ukuphawula ngabe kuthini ke ngalo ke lolu daba esengithe ngakubikela lona ke njengoba ke lona ke iKhehla Lenyoni ke selithe ngempela ke bayeza lapha ke bewuShwi noMtekhala kuona ke lonyaka mbukeli awuye lapha ke ezo comment section sizwe uvo lakho mbukeli ukuthi ngabe wena uthini siyabonga ngokhulu bafethu ukuzehlisa kunina ngiyathobeka kunina bafethu njengamanje ngiyahamba ngiye ezweni elikude kodwa esikhundleni sokuthi ngilandele ngemuva abafethu asebehambile ngithe uma yethu mfethu ngifuna ukuthi umcimbi wami mfethu ube khona ngase ngithi ke mina abahamba abafethu ngizovuka ekseni ngithatha indiza ngibahubhe angikwazi ukuyeka umcimbi kamfethu maye sengimemile noma engidinga ukuthi ngibe khona ngiyacela bhuti bafethu before uToto zifike angixabananga mina noMtekhala before uToto zifika angixabananga noMtekhala ngalwa ngaze ngangena empini ngilwela yena yangehlula impi yangiwina namhlanje ngathi yini ke sengiwine yona uMtekhala ngathi uthi ke bafethu ke ayihambe bafethu inkulumo yephambili umcimbi kamfethu nina nikhona ngicela nitshela abantu abangekho ukuthi naphuthelwe sibabone ngamehlo beyibo